Yabo. Alright, so angithi uyabona into eyenzekile a- bekade iy'thandani zethu la ama-buyers nama-sellers belokhu esondelana abuye adedelane kodwa abuye asondelane kanjalo kanjalo. Ngobani? Imakethe ibimuva ngendlela enormal. Ifike ithinta ulayini ongaphandle, iphinde ibuyele izothinta lo phakathi nendawo kanjalo kanjalo. Yenza njalo uma imuva ngendlela enormal. Angithi uyabona la ithinta lo ngaphandle yabuye yazothinta lo sesenta. Ingobani? Imuva ngendlela enormal. Kodwa uma ubuka le movement le from la isuke nje yamuva yaya all the way lapha phezulu ngaphandle kokubuya izothinta la esenta. So leyo i-movement engajwayelekile. eh ayimuvi kanje imakethe uma ngabe imuva normally. So mayenze lento le uye uyithathe as into eyiphutha kwimakethe engayenzanga ngenhloso, so izoyi-correct-a lento and i-movement le ye-correction iyona thina esingena kuyona sesithi izolilungisa leli phutha layo, izobuyela la ngezansi yabo. So ngesikhathi ibuyele nje la isuka khona. So mina ube usuthatha i-trade la esenta mangabe isiyehla uthi izoqhubeka yehla ifike la ekade iqale khona. Well, thina sinendaba ukuthi izowehla ize igcinephi. Angithi yabo isehla namanje. Okwethu nje ukuthi izowehla kodwa izoba lower than lo line esingene kuwona. And nangempela yenze njalo. So ngithe indlela okwazi ukuyibona ngayo ile indicator le i-ADX. Ngathi i-ADX sichaza kanjani? Loya line wakho o-red no-green sithatha njengey'thandani laphaya. Sithi iy'thandani zethu zilokhu y'thandana zisondelana uma ngabe imakethe imuva ngendlela enormal. And then kuye kusuke-ke lokho achithayo bese kwenzakalani? Ziyaxabana iy'thandani. So uma ngabe ubona iy'thandani y'xabana zenza njani? Ziyahlukana, nomunye aphuma abhekele nomunye aphuma abhekele. So leyo nto siyibona kanjani-ke kwimakethe? Ubona ngokuthi nangu u-green uye le phezulu aze ayodlula lapho ulayini lo esiwudwebe sathi ubani? U-level 60 la. Nangu ushonele ngesikhathi lo yale lo akamlandeli naye uyaduba uza la ngezansi yena uzoba kubani? Ku-15. Uma ngabe enza njalo angithi yababo bayaqhelelana, omunye uphuma ubheka le nomunye uphuma ubheka le. Ngesikhathi enza njalo sifuna ukubona nalo ulayini oyelo naye elandela ahambe aze ayofika phi? Ku-60 naye. And nangempela zenzekile zontathu lezo zinto. Uma zenzekile then sisuke sesikhonfemile ukuthi hhayi nangempela le movement engajwayelekile nazo ney'thandani zixabene okwangempela. So uma sey'xabene-ke iy'thandani thina sesilinde ithuba-ke la sey'buyisana khona. So after leya movement enyukayo ebheke phezulu silindele ukuthi ibuyele eceleni ishaye i-sideways and ayilasti-ke le move eya sideways uma ngabe zixabene iy'thandani ngoba zisuke sey'khumbulene sey'funa ukubuyelana ngokushesha. So ayithathi isikhathi ukuthi y'xolelane zibuyelane emuva. So ngesikhathi esebuyela emuva lo esebuyela la kade bekhona before baqale baxabane. Thina yilapho-ke la sithatha khona i-trade, kodwa simlinda size sibone ukuthi ngempela ngempela isiyehla. So asiyithathi ngesikhathi isalapha phezulu isamuva sideways. Sizobona ngani ukuthi siyehla? Number one, sifuna ukubona ikhandlela elizophrinta ngaphansi kwalo layini lo ola ezansi. Nangu ulayini wokugcina la kwe-Bollinger Band. Sifuna ukubona ikhandlela livala ngaphandle and then mali-strong ngaleyo ndlela selivala ngaphandle khombisa ukuthi ngempela selifuna ukwehla. Elokuqala-ke ngingathi mina ngingena kulena ngengathi awuphinde ulinde elesibili elizovala futhi ngaphandle. So bengingeke ngingene kule yokuqala ngqo. So nayi ebe-right yokungena. Angithi yabo ngempela nali laphinde lazovela ngaphandle. So uma uthole elesibili elivele ngaphandle kusho ukuthi hhayi konke kuhamba kahle bese uphinde uyangena. Mina-ke angingenanga la ngithe uma ngiyibona ngaqale ngaxoxa nani. So mhlawumbe ngize ngangena like 2 or 3 candles later.
kodwa still i-price yami ibisa-right. So ngangena-ke njengoba kade ngisho ukuthi hhayi la iy'thandani zixabene seziyabuyisana impela. So yeah, uma nginikhumbuza nje bekade ngisibeke ngichaze kanjalo i-strategy sethu sinjalo impela. And nangenhlanhla-ke sasheshe sayithola i-example ye-trade le. And then enye into-ke engizofuna uyijwayele ile yokuthi uma ngabe usuwathatha-ke ama-trades ujwayele lento yama-screenshot. Kulula-ke efonini upressa nje ama-button amabili uthathe i-screenshot. So as soon as uyithatha i-trade kusakhona nje la ungene khona kuphela ushaye i-screenshot and then uyilinde iphele and then masiphelile bese ushaya futhi esinye i-screenshot. Cela uyijwayele leyo nto izokusiza ukukhomperisha la awinayo naluzayo, and then bese uyabuka ukuthi yini engiyenzayo erongi kulawa aluzayo. Mhlampe uzobona ukuthi awulilindanga mhlampe lesibili ikhandlela yabo. Mhlampe uzobona ukuthi iy'thandani zami yes beyikhombisa ukuthi ixabene kodwa akwenzekanga kowu-two ukuthi u-yellow no-red wami or no-green wami bathinte ngempela lapha phezulu ngoba ufuna ukubona ngokubili kuya above 60. Angithi yabo la uma ubuka la mhlawumbe omunye ubengasho ukuthi mhlawumbe nala iy'thandani ixabene ngoba ubuke nangu u-green ungaphezu kwa-60, nangu u-red ungezansi kwa-15. Kodwa la umehluko yazi imuphi, u-yellow wami awuyanga ngaphezu kwa-60. So as much as yenzekile i-entry wabona engathi la ungangena kodwa asilitholanga elesibili eli-red elikhombisa ukuthi imakethe iyehla. Kodwa even if ulitholile belizoba lincane, mhlawumbe kube leli libe red belizoba lincane ngithi uyabo. Ngobani kahle hle akuyona i-setup yethu le abengaxabene kahle hle la iy'thandani la ixabene khona ufuna ukubona lo green ungaphezu kwa-60, u-red ungezansi kwa-15 and then u-yellow nawo uhambe ufike lapha ngaphezu kwa-60. Uma kunjalo then usukhonfemile ukuthi yes i-trade yami izoba right. Sekuwukulinda-ke lokhu kade ngikuchaza-ke ikhandlela lokuqala eliprinta ngaphandle then kwelesibili usuyangena usuthi hhayi nami sengehla. Injalo nje ayijiki injalo i-strategy esimple nje ngaleyo ndlela kodwa esi-strong impela si-powerful. Ake ngidedele imibuzo. Just pay a quick question. Ama-buyers and sellers, if you understand ile, u-red no-green, u-yellow yena uyini. Bese ukuthi question number 2, lapha phezulu ngizothi noma ngithi ama-indicators la blue, ama-line ayi-3 ahamba ngama-waves phezulu between ama-candles, wona ayini? Alright, so usuyicebile ukuthi ulovile izolo eklasini ubukade ubhankile but it's fine. So usuya la kwama-indicators, ama-indicator esiwa-edile awu-2 kuphela. Ngime ngiya lapha ku-added kuzovela lawa awu-2. Le ngicabanga usuyayazi le ibizwa i-ADX le lapha ezansi and then labo line obashoyo laba abawu-3 ama-Bollinger Bands. Uma ngabe uyi-apply nje awushintshi lutho la. Mawupresse nje BO awuthi ngiyifake kabusha ngamabomu. Awuthi ngiyikhiphe la ngiyifake kabusha. In fact uthi ngiwafake wonke kabusha. Yabo asenze kanjalo uthi ngiwakhiphe nje wonke or ngivule a different chart. Bese ngiwafaka wonke kabusha. Ubelovile. Awuphinde but uyabonakala ubelovile eklasini la izolo. ya uyayiceba mshini. Asenze kanjena-ke asiwafake wonke-ke so nakhona ngizoqala la ngamabomu. So into yokuqala i-chart lakho uma likwi-default kanje
ushintsha i-chart type uyenze bani, uyenze amakhandlela, ushintsha kule button lokuqala la kule 5 engala ka-right, aka-left wakho la ezansi. Uthi chart type leli lapha phezulu bese upress amakhandlela. Then uma wenza njalo uzoshintsha nalo asuke ku-1 second aye ku-5 second. Vele simfuna ku-5 seconds thina. Kuwena-ke kuzovela u-green no-red. Mina uma ngabe ngisebenzisa i-background emnyama ngiwushintshe u-green wami ngwenze u-white only because I'm sure kwamaklasi a-previous obuke wabona ngijwayele kahle hle ukusebenzisa emhlophe, kodwa uma ngisebenzise red ngiyashintsha leli khandlela elinyukayo la green ngilenze libe white, kodwa okhala babalulekile yabo, kahle hle ikanje kuwena kuyikuthi mina ngishintshe nje leli green kuphela. Alright, nanka-ke amakhandlela akho siwa-edile, then add ama-indicators awu-2 kuphela. I want it to be simple as possible. So i-ADX eyokuqala ibhalwe nje average directional index. Uma ngabe uthi AD izobe isiyayivelela. Uma uthi AD lapha ku-popular izovela ithi average directional movement index. Ilona gama layo eliphelele leyo, kodwa nje short name especially lapha efonini kuzovela nje ibhalwe ADX, and then uklikha u-apply. Angishintshi lutho kwi-ADX, angishintshi ikhala, angishintshi lutho. Alright, ngithi apply, and then ADX yami isingenile. Alright, nangevume ethi yes bengilovile. Alright, ayikho inkinga sis. And then bese eyesibili eyokuqala le ADX, eyesibili and eyokugcina ile ebizwa ngama-Bollinger Bands. Nansi la already, I'm sure uyayibona nansi la, kodwa wena uzosesha nje uthi BO and then L, and then izovela lapha u-Bollinger Bands. Lapha ku-popular uzobona ngalabo line abathathu ababheke eceleni, naba lapha uzobona nje bawu-3 olayini vele ngoba nayo kahle hle iwolayini abawu-3, bese uthi apply. By default ivela kanje uthi khombisa, angithi yabo. By default ilabo line lapho, kodwa ngokuthi nginamakhandlela a-red angifuni ukuphambanisa u-red wamakhandlela nalo red walobo line, so ngifuna kube clear lapha ngibone ukuthi ihamba iphelephi i-Bollinger Band yami. So into engizoyenza ngizobe sengishintsha ukhala bayo nje kuphela, and vela Asiphelele uyahoxoza mfethu, angazi nomsebenzi uyahoxoza. mhlawumbe i-network-ke ngoba akukho la kumina. Alright, ngicathi i-network futhi mewukuthi ngiyahohoza, ngicathi i-network mhlampe, kodwa ngokuqhubeka kwesikhathi izobuya. So bese ngishintsha okhala bami nje kuphela ngibenze babe blue, ilokho kuphela engikwenzayo, ngiyabashintsha nje ukuthi babe blue. Alright, ngathi ngiphinde ngashawa i-network, kodwa ngazi-ke ukuthi ingishaye mina, angibonanga ukuthi nginyamalale nini. Nilahlekephi bese ngiyifakile i-Bollinger Bands. Usashintsha amakhala ayo i-Bollinger Band. Alright. So ukwashintsha nje ama-colours wonke ngikwenze abe blue, ngiwashintsha nje la, bonke labo line ngibashintshe ngiselecte u-blue kubona bonke, bese ngiya-apply. Ayikho enye into engiyishintshayo, angishintshi ama-settings, angishintshi inamba, angishintshi lutho. And then okokugcina-ke sengibuyela lapha ezansi kwi-ADX yami, ngifuna unothise something la kwi-ADX. Uma ngabe ngimova la nge-mouse, ubuke la kuney'namba ey'bhaliwe la from 0 all the way to 100, ukuthi ayiveli zonke, zivela njengoba ngimove i-mouse kanje, noma uma ngingabeka ulayini ungavela ukuthi
uqondene nayiphi inamba. So okwakho usubuyela la ngaphezu nje kwale bhathini o-eda khona ama-indicator kunelinye elingathi liyipeni or liyi-pencil libhalwe graphical tools. Bese uklikha kulona uzodwebane ulayini lo o-flat oqondile kodwa o-flat obizwa nge-horizontal line. Alright, thatha wona ngizoqondanisa nobani no-15 or noma ngawubeka noma ikuphi kuqala uzosho ukuthi ukuphi, angithi yabo ulapha ku-21 bese ngiza la e-center kule circle bese ngiyawubamba ngiyawudraga nguyisaphi nguyise ezansi ngoba ngifuna uqondane no-15. Mawuqondane no-15 or any number around 15, u-16 nawo right, u-17 nawo right, as long as nje ingalahlekanga kakhulu ibe around 15 ngoba eyokuveza nje kuphela ukuthi axabene ngempela yini ama-couple, akusiyo yokuthatha i-trade. And then bese ngithi clone la enye indlela le mawufuna uphinda the same line ngingathi clone and then suthi sebe-2 usuphindeke kabili, then sengiyawuthatha lo wesibili ngenza njani, ngiwisa lapha ku-60 nakho-ke or ungaphinde uma ungaklonanga ungaphinde uzoqala phansi futhi uthi horizontal line bese uyobeka lapha ku-60. Yeah, ilokho nje kuphela mase ukwenzile Sorry for inconvenience. Ukhohlanga ukurekhoda futhi. no isa-recorda but alright-ke so yeah isho njalo indaba. So mase senzile-ke kanjalo then thina sesiqedile-ke la into ezobe isikusiza-ke la ukwazi ukubona khona ukuthi axabene yini amakhaphula. Amakhaphula ufuna ukuwabona enza kanje, ngithi yabo u-red wami ule phezulu above 60 kanye no-yellow. Same time u-green nangu wona la ezansi ukuphona ula ezansi below u-15. Makunjalo kusuke kukhombisa ukuthi amakhaphula axabene. So mase kunjalo wena usulinde i-trade leyo opposite ngesikhathi esebuyisana. So since exabana ngalesikhathi ehla kanje wena shuthi uzothatha i-trade ngesikhathi isinyuka. Kodwa ngithe okwamanje ake sifocuseni nje kwi-trade eyodwa le eyehlayo kuphela ufuna ukwabona exabana ngesikhathi esanyuka and then ngesikhathi esehla-ke wena uzothatha lapho i-trade. Kule axabane ngesikhathi esehla i-trade shuthi la sobe sithatha i-trade ngoba esenyuka esiya phezulu mhlampe somewhere around lapha halfway uzobe isiprinte ngaphandle ikhandlela lokuqala nelesibili. Kodwa nje okwamanje uzothatha wena ekanje enjengale, uzolinda axabane ngesikhathi iya phezulu. So axabana kanjani? U-green uzoba above 60 no-yellow kumele ube above 60 ngesikhathi inyuka. Same time u-red wona ube below 15. Makwenzeke lezo zinto zothathu and then uthi moyibuka nawe amakhandlela akho la move ngale ndlela enormal ukuthi afike athinte le Bollinger Band engaphandle iphinde abuyele kule esesenta ngoba mangabe imove ngendlela enormal yenza njalo, ifike ithinte le ngaphandle ibuyele kulesi esenta, iye ngaphandle ibuyele kulesi esenta. Kodwa mangabe isiyenza lento abnormal esexabana amakhaphula ivele igudle ngesayidi elilodwa nje one way, angithi yabo la ihamba nje ngalo line elapha phezulu kuphela ayibuyeli la esenta. So ayaxabana-ke amakhaphula makunjalo and then nayi ngempela i-confirmation la u-green no-yellow bathintile lapha ngaphezu kwa-60 at the same time u-red ungezansi kwa-15. Mase kunjalo sesiconfirmile ukuthi okay amakhaphula axabene. Okwakho usulinda ngesikhathi esebuyisana usho ukuthi izobuyela la ezansi la kade isuke khona. So wena uzoyilinda-ke yehle, awuyithathi-ke isaphezulu
ngesikhathi samuva sideways ngoba ngathi imakethe kuwena ithi noma izoya phezulu izofika imuve iye phezulu and then ithi kukhokha umoya kancane. So ngesikhathi beqeda xabana bazothi ukukhokha umoya kancane la, kodwa hhayi-ke isikhathi eside, hhayi-ke isikhathi eside. Athi ngibone la ukuthi mhlampe bengiseni la lapha. Okay, libekile. Okay, ngithamba mangifuni niyijwayele le enyukayo. Okwamanje sifokhase kule eyehlayo kuphela. So alright. And then okwakho-ke la uzoqala khona ubona i-confirmation, uzobona ngokuthi ikhandlela liprinte ngaphandle. Angithi yabo wonke lawa aphela la ngaphakathi kwama-Bollinger Band, kodwa leli nali la livele lavala ngaphandle. Kodwa lokuqala ungalithathi ngoba isangaphinde ijike ibuyele emuva kanje bese yaqhubeka yaphezulu. Ulinde futhi kuze kuvele lesibili eli-red elibheke ezansi. And nalo ngempela nalo lavala ngaphandle, ikona ofuna ukukubona alo-2 azovala ngaphandle. Then as soon as ivala ngaphandle leli lesibili usungangena ukuthi hhayi sengiyangena-ke nami sengiyasela ngithi ngisibuyela la ezansi. And usually elesibili izobe seli-around i-center yalo or i-midpoint yale distance. Mawubuka ukusukela la kuya lapha phezulu, mawubuka la singene khona ku-around halfway. Ngoba angifuni uyithathe lapha phezulu, ilinde nje izikhonfirme ngempela ukuthi sho isiyehle ibuyele ezansi. Mase kunjalo-ke usungayithatha i-trade yakho uqhubeke uthi siyehla-ke siyezansi. Ya, injalo nje bakwethu. Ake ngidedele imibuzo-ke sizwe ukuthi abantu bathini. Ngicela ukubuza futhi siphela ukuthi uma kwenzeka mhlawumbe i-trade yakho iba positive isikhathi singakashayi, ungakwazi ukuthi uyilentoze uyithathe, nanokuthi if mhlawumbe kuyenzeka ibe ilentoza lokho uthathe ngako kuba negative konke isikhathi singakapheli, kuyenzeka kuba seyiphelile imali yakho lena. Ukhathile-ke usabuza kodwa ngicabanga ukuthi ngiwuzwile umbuzo wakho. Yes, kuyenzeka ukuthi i-trade yakho ngesikhathi ingakapheli uyinqamule phakathi nendawo, kodwa ngicela nje lokho ungakufaki emqondweni, ungayijwayeli lokho. Zijwayeze nje ukuthi i-trade ne-trade oyithathayo sekuyi-risk leyo usu-accept-ile ukuthi if iluza le trade leyo mali ngiyayiluza. So angithi yabo la njengamanje ibhalansi ithi 2.6. By the way, le kade i-around 400 emini, ekuseni sathatha ama-trade la kade ngiwasherisha lapha egruphini, I'm sure nibonile. Sithathile ama-trade la yahamba yaze yafika kulo 2.6. So sesiwuhlanganisile 2000 nje just namhlanje from 400 and something rand kusukela ekuseni. Yeah, so othi ngikukhombisa ukuthi yenzeka kanjani lento, mhlawumbe uthi sibuyele la kwi-demo, ngithathe nje noma iyiphi i-trade, asibuyele la kwi-practice account, ngithathe nje i-trade example. Athi ngibone la singathi senza njani la, athi ngibone. Okay, I think izothi okay, angithi yabo njengamanje because izophambana, athi ngikhiphe isikhala. Buka-ke angithi uyabo ukuthi manje iyawina, angithi yabo isikhathi sami sesingempela. If ngifuna mina ukuyivala njengamanje izovaleka impela, kodwa angeke ngithole lo 25 ebengizowuthola ukuba iwinile. Ngizothola bani? Ngizothola le ebhalwe la ukuthi profit after sell. Usele kahle hle
it's more like ukukhansela or uku-exit-a kule trade engikuyona njengamanje. So uma ngisela njengamanje ngizothola bani? Ngizothola loya 5. So it's more like ngithathe i-trade ngo-$30 and then uma ngikhansela ngathi shuthi sengizothola lo $6 lo. So isho njalo. So ukube kodwa iyaluza le trade le, into ebizowenzeka ibizongivumela nakhona ukuthi ngisele, kodwa bengizoyisela i-negative, okusho ukuthi in fact othi siyithathe uyibone nayo ukuthi isebenza kanjani. Ake sizame, ake ngithi ngathi siyibona ifuna ukwenza kanjani. Okay, ake ngithi up ngoba ngifuna i-trade ezoluza manje, so ngifuna uyibone ukuthi yenza njani-ke uma ngabe izoluza. Angithi uyabo, ngithathe ngo-$20. If lana ngifuna uku-exit, okusho ukuthi ku-$20 wami bazomayinaza lo $6. Angithi uyabo, bazomayinaza lo $2 kanjalo. If ngingase ngiphume mina manje. Okay, uma ngabe seku-less than 15 seconds-ke ngibe ngisakwazi-ke ukuphuma kule trade le. But yenza njalo kahle hle uzobona la kule bhale u-profit after sale ukuthi uzobona kule bhale u-profit after sale ukuthi uzothola malini or kuzomayinazeka malini kwile amount ongene ngayo. Kuzo-edeka malini noma kahle hle nje la le amount ezo-edeka noma ezomayinazeka kwi-amount ongene ngayo. Ngingene ngo-$10 la, mangase ngithi ngiyaphuma njengamanje ngoba ngibone ngathi izoluza, kuzomayinazeka loya $6.80 something. Kodwa mangase ijike iya in my favor, shuthi ngizowina $8.60. Ngicabanga ukuthi uyaphenduleka lapho. Ngiphendulekile futhi ngiyabonga. Alright, Kuba-ke danko. mhlawumbe ibe negative yonke, iphinde futhi uyithole uba iyakhuphuka iba positive. Naba bese i-negative yonke nje imali engiyifakile, kuyenzeka ukuthi mayiphinda iba ngakwicala lami imali lento iphinde ibe positive noba zeke sengidlile isikhathi masingakapheli. Into ezokusiza bhuti wami, ngicabanga ukuthi yenza kanje. Ngena kwi-practice account yakho, uyithathe i-trade, uvele uthathe nje i-trade randomly, uyibone ukuthi yenza njani ngoba yenza nje exactly le nto kade uyibona manje la. Okwakho nje ukubuka ukuthi kubhale ukuthini lapha ku-profit after sale. Leyo nto iyona into ezokwenzeka kwi-amount yakho. Uma ngabe i-negative i-amount ebhale ku-profit after sale, othi ngithathe nje i-trade manje randomly. Angithi yabo ngithathe ngo-$10 manje. Angithi yabo la kuno-minus $4. Okusho ukuthi uma ngase ngiyikhansele manje kuzomayinazeka le mali ku-$10 wami. Ilokho nje kuphela engase ngikusho mina. Le amount uma ngabe i-green i-positive kusho ukuthi shuthi usuke uwina lapho, then kusuke kuzo-edeka leyo mali kwi-amount osuke ungene ngayo. Kodwa isikhathi esiningi uma iba positive ngoba isuke isikude nokuthi ibe against wena. Kahle hle bona bathatha ngokuthi uma ukhansela i-trade usuke ubona ukuthi uzoluza, so bayakukhokhisa for lokho. Kanti uma ngabe uyikhansela uwina, bakunikeza i-amount encane ngoba asikho isidingo sokuthi uyikhansele uwina vele. So yeah, kodwa nje uzoyibona ngokuthi uyi-practice le nto uyibonele wena. Danke, ngizwile. Alright, bhuti wami. Khona Sibheke mhlawumbe nombuzo nombuzo futhi wokugcina. lapha. Okay, ngabuza. Yebo, lapha ku-center kuba horizontal dotted lines, angaba green, angaba
red or orange kuba abe dotted amanye abe solid. Umehluko uyini lapho? Awuphinde kuphi center? E-center kuba nelokhu ne-horizontal line ibe dotted line or ibe solid lines. So kumehluko ukuphi lapho mayiba solid ngoba mawuloku move khona enye iba solid mostly on the right hand side yayo i-line or ivele ibe dotted kuze kuyophume ekugcineni njengale orange khona manje. Oh no, le dotted angithi yabo i-solid only from the point of i-last khandlela kodwa from i-last khandlela kuya back i-dotted and then i-solid from la kuya in future. Le is just ulayini nje okuchazela i-price ukuthi ikuphi njengamanje. And then wena mangabe mhlampe uselector la ubuy no sell kuzovela the same line kuyikona uzovela in green or red depending ukuthi wena uselecte or uphezu kwaliphi ibhathini elibomvu noma eli-red. Okay. One last question. Ma usiphe engekho kusinikeza lokhu njani ama-currencies. Then mina ngifuna ukuzichoosela ngokwami. Ngibona kanjani ukuthi iyiphi engingayichoosa ukuthi ngidlale ngayo ngoba khona manje ngichoosa noma iyiphi engiyithandayo nje. No. How do you know ukuthi this one engayidlala khona manje? Uzowenza lento uzovula amaphezi amaningi kanje bese udweba labo line u-apply lama indicators kuwona wonke then okwakho ukulinda ukubona la kwenzeka khona i-setup la online khona la esothi nje la ixabene khona ikhaphula so kwakho nje uzoloku ushifta uyabuka ukuthi okay kunjani la okay hayi kunjani la hayi la ixabene wakho uzoloku wenza njalo nje udlulise 2 minutes nyana uphinde ucheck udlulise 5 minutes nyana uphinde ucheck and then uzothi mase uyitholile-ke la bexabene khona bese uthatha i-trade-ke. Okay. Yebo. Alright. Injalo ngoba nami nje la kumina ngivule awu-8 loke ngihamba ngibheka. Wesiphi Yeah, injalo impela. Awubuze fast bafo siyaphela isikhathi. Yeah. Okay, sure, good. Ngicela ungichazele lama-lines lawa angezansi ama-indicators wakho uthe yini igama lawo and also the horizontal line okwayiveza whereby uveza u-red phezulu no-green ngezansi. How do you get that thing? La usuke nje uhoverishe la kulama button engathi uzolipressa bese kuyashintsha kuvela u-green no-red. Kahle hle usuke uzopressa nje kuphela, hhayi ukuthi khona into ebalulekile ngalowo line. And then lawa uwadweba nje wena. Lawa a-blue and then le green sithe soyibiza ngama-buyers and then le red siyibiza ngama-sellers just for ukuthi ibe simple and then le e-yellow soyibiza nge-momentum kuphela sishiye nje kanjalo. Angifuni singene kwama-technicalities because awabalulekile, it's just nje akubalulekile konke wena ibambe nje ngale ndlela engikufundisa ngayo. Alright, hayi asibonge-ke sesizotholana egroupini.